uKhuzani Mpungose iDlamlenze isivele yenza kwaba lula ukuthi umcimbi wayo wange-22 March 2025 eCarnival City kube lula ukuthi uthole umuntu ozoxhumana naye kulezi ndawo lezi azifakile kulamaphosta. Abantu oxhumana nabo i-branch yangakuleyo ndawo leyo ukuze ukwazi ukuhlela indawo yakho ukuthi kuhambeka kanjani, transport kuzoba kanjani, accommodation, imali ezokhishwa ukuthi uhambo lumalini, nazo zonke-ke izinto ozoyibuza eceleni. So lo mcimbi uthembisa ukuba mkhulu, uthembisa ukuba nesasasa. Imicimbi enjengalena-ke ayibi miningi ngoba yenzeka kanye after isikhathi eside. Kukubungaza uKhuzani ukuba sendimeni kaMaskandi iminyaka ewu-15 nangaphezulu, elokhu eyibambile nasekuzuzile nje egameni likaMaskandi. Uyobungaza kanye nabalandeli bakhe kade lokhu bemxhasa kuyo yonke le minyaka, bewabevuka naye, bemsapota, bemseka, ethukwa, ebizwa ngazo zonke izinto, kukhulunywa konke okubi ngaye, kodwa beme naye, bemxhasa. Bazobe beyojabula-ke abantu, kube kumnandi. Amathikithi asasekhona kodwa ayaphela. Kuyothi kufika wona uMashi kube kuyinhlahla uma kusekhona amanye. Abantu abenze sure ukuthi bayawathola amathikithi, bayawathenga, basibekela indawo enqophamlando yomcimbi okuzoba okaKhuzani iDlamlenze lapha eCarnival City. Usaqhubeka-ke umlando uyawenza uKhuzani, usakhombisa-ke ukuthi why eyinqwele, why ebahlula abanye abafana, why kuwuye ubhongoza obusayo uMaskandi. Usakukhombisa usuku nosuku. Noma engenzi lutho noma ey'thulele uyatrenda, noma engenzani uyatrenda. Nomuntu ofuna ukwenza i-content usebenzisa uKhuzani, nomuntu ofuna ukuvela osecashile bengasaziwa usebenzisa uKhuzani. uKhuzani wuye obaphethe, wuye uprincipal wabo labo Maskandi, bethanda bengathanda. Lokho kumele bekuvume. Okuningi usekwenzile uKhuzani, okuningi usek-achievile empilweni yakhe. Into ezinhle ziqala kuye, abanye bese beyazenza bese benza ngathi mhlawumbe zibuya kubona, kanti zayiqale khona eMandaba. Omunye umlando lo okuyomele ungacishwa ngoKhuzani ukuthi into ufika yenze abanye bese beyalandela, bese befuna ukushintsha ukukhuluma, bese bexuba iy'nkulumo ngoba nakho leyo nto siyenziwa yibo. Lapho uKhuzani usuke ey'thulele engashongo lutho, ebabuka nje edlala le game asuke eyidlala, ngoba udlala enye igame uKhuzani ayinamsindo, akabangi lutho, akakhulumi indaba zabantu, uzenzela into ayenzayo. Uma esephendula bese bayakhala abantu. iDlamlenze-ke le. So akukhanjweni-ke bafethu amabomba aphuma abheke le eCarnival City ngazo 22 March 2025. Yebo kunjalo, siyabonga. Akuhlangane khona.